relationship iyafana ne-old star. Siyibona ikufanele kanti iyakulimaza ngaphakathi. Hayi ngathi akahambanga kahle. Sanibonani emakhaya, ngingu-Andile Khalisi kanti nanka amazwi le ndaba esikuphathele zona kusihlwa. Sanibonani mbabukeli. Igama lami ukhale bemgeza sabamanzi msomo. Ngibhalisa ukhumbulekhaya ngidukele ubhuti wami igama lakhe ku-Ayandashinga. Ayandashinga wahamba la ekhaya ethi-check-a ama-results akhe amatric. Ubaba wayethe mawukuthi akaphumanga nje ephepheni engalibhadi la ekhaya. Samgcina lapho ngalolo suku akaphindanga wabuya u-Ayandashinga. Sesithe masibuka laphana kuma-TikTokers sesibona okumfanyana nje ungathi hayi bo ngathi ubhuti wami lona. Phela bese kuphela iminyaka emibili ehambile mangiyambona ulokhu ethi ngathi akuhambanga kahle. Ngathi akuhambanga kahle. Mangiyamtshela ubaba ukuthi baba shuthi u-Ayandashinga kwagcina Hayi ngathi akahambanga kahle. Ngoba lento lokho eyigcizelela i-message ngamanye amazwi. I-message ayisho ukuthi futhi kumejike la akuhambanga. Amazwi bengifuna ukwadlulisa kuyena umfowethu ukuthi akabuye ekhaya asinankinga nokuduma kwakhe ukuthi udumile asinankinga nalokho. Nalezi imali aseyiphumile asinankinga nazo thina mayibuye ekhaya nje kuphela. Ubaba futhi uthe hayi uzomxolela ngoba bese sesibhuduze emakhabetheni asimtholi siye toilet asimtholi phansi kombhede asimtholi sesimbona le sesizwa nakhona kuKhozi FM. Bengicela u-Ayandashinga abuye ekhaya. Bengicela abuye ekhaya bangicela makuthi niyayithola le message nidlulisele izithombe zakhe lezi uyena sebancane umfowethu nje uye bengikhule naye. Bengicela ukuthi makhona uthola le message embona amtshele u-Ayandashinga ukuthi umfowethu akabuye ekhaya. Siyazi akuhambanga kahle amamaki na matric kodwa akusenani angabuye ekhaya ukhwena imisebenzi akhanda ama-blocks ngoba nobaba nabekhandela ama-blocks. Agquba amabhala enhlabathi imisebenzi iningi lapha kamakhelwane akunankinga. Bengicela kodwa ukuthi abuye ekhaya. Lawo mazwi bengiwasho nje ukuthi mfowethu buye ekhaya besibizana ngobafo ubafo kodwa kodwa khumbulekhaya ucela abuye ekhaya ngempela. Ukhumbulekhaya ususiza abantu abaningi ngeke ungiphoxe. Ngiyabonga.